Sanibonani guys, igama uNqabelani Buthela Mazibela. Inimbango mhla ka-8 September. Hayibo guys, uhlathi uyifuna la imali kaZoleka. Hey, ubekade emthethisa esho kahle ukuthi wena ndiyayifuna i-50% share yami laphaya kule divorce sizoyenza ngoba phela mina nawe sijade under community of property. Useyasho kuZoleka ukuthi akukho ngisho isenti elimnyama zolithola wena. Wangicotha wathi andihambe ndiye e-America ndiyofuna lezi mali sendibuya nazo usuyayifuna nawe. Wathi la undijiyile wena 20 years wonke wahudulela igama lami phansi, isidima sami uthini ngaso, kuzomele ubhatale-ke sisi 50% phansi, ndiyayifuna le mali. Hayibo guys, umane nje waqhamuka uqhawe kusanjalo. Eyi uhlathi ngatshela ukuthi uzoshaya amahloni ebone nodakazi yakhe ebhizilisana ney'mali engezona ezakhe, but still guys waqhubeka uhlathi. Yeyi ngoba imali impande yesono, wangaba nandaba ukuthi indodakazi yakhe iyambuka, walwa ubhuti efuna la imali yakhe kuZoleka. Eyi uZoleka guys umane wamfusegisa wayomkhipha ngomnyango wathi akukho ngisho isenti lemnyama ngisho uzuko omdaka uzowufumana emalini zami. Yandiva bandithini? Aha, chini. Hayibo guys, uqhawe ngasashawa amahloni kanje, bona abazali bakhe bebhizi benwephulana njengesinkwa belwela imali nje guys. Ubonile-ke uqhawe ukuthi ngcono ahambe ayokhuluma naye ubaba wakhe ngasese, eyomtshela phela ukuthi akamusi ukuzehlisa isithunzi elwela imali kaZoleka. Eyi umane wamtshela ezakhe iy'ndaba-ke uhlathi wathi lalela la mntanami, divorce iphakathi kwami nonyoko ayikudibanisi nalutho wena. Wathi ngeke tata, kuzomele sithethe kaloku, awu imali le oyilwelayo ye-divorce kamama. Wathi lalela ndithe nake iy'ndaba zakho, uphi lo boyfriend wakho lo ongagqoki ohlezi ebhinca ithawula uphi? Wathi hhayi tata, leyo iphakathi kwami noma wethu, uma wethu futhi unazo iy'mpahla zokugqoka akahlezi ebhinca ithawula. Wathi nditshwa yini impela lo mfana, sithetha nini yakhe indaba? Ndifuna niloke nihlezi njalo niloke niqabulana la emgaqweni, ufika nini vele uzongibona azothetha ukuthi uhlawula nini iy'mali zami? Hayibo guys, uhlathi wamane wayishintsha inkulumo, wayiguqula indaba yamane yaba ngoqhawe yangabisaba ngaye noZoleka. Wathi uthi uyazama bandla ukubhaca ngapha nangapha. Uqhawe wathi ndiyathetha kaloku, uma ukuthi usafuna ukuqhubeka nalo mawethu kuzomele afike azondibona. Uma kuwukuthi akangiboni mina nawe, hhayi impela ngathi asizuba kahle, angeke size impela sibe kahle ngaye uma wethu wakho. Andivumi nje i-relationship yenu uma kuwukuthi akafikanga azondibona athethe nami ukuba uyimiseleni ngantoni ngawe. Hayibo guys, uphume ebhocobele kanjalo-ke uqhawe ebona ukuthi eyi utatakhe usefuna-ke manje ukuthi indaba ye-divorce yakhe ayishintshe ibe ngaye. Guys, akupheli-ke lapho. uZoleka-ke wahamba-ke waya kwiloya yakhe eyozama phela ukuthi aqhamuke nama-strategies okuqhathulula uhlathi angalinge nje ayithole iy'mali zakhe after i-divorce. Kodwa-ke singathi kudume unopotiyane nakummeli, akazi ukuthi enze njani. Uze waqhamuka ne-suggestion-ke ukuthi kwenziwe i-research ukuthi yini ngampela abangayenza ukuthi uhlathi angayitholi imali without signing anything. But anyway, kuthe kusanjalo kwabe kufona-ke umfowabo ambuza ukuthi kuhamba kanjani nge-divorce. Kodwa-ke umfowabo kaZoleka ubonile ukuthi uZoleka kamuhle neze emoyeni, ngoba umane wathi eyi bhuti ufone ngesikhathi esi-wrong, kaloku bendicela uba ndibuye ngikufonela andikho right. Waqeda wayivala ifoni. Wabona-ke ukuthi no man, ngcono ahambe ayoyibonela mathupha ukuthi ngampela yini le edla udadewabo. Uthe mefika nje umfowabo kaZoleka uyamfica, yeyi umntana kubo, yeyi ufuna ukuqola imali 50% under community of property. Iyasebenza-ke manje i-clause or ilo yakhona. Umane wathi ndazile ukuba le ncukatha enguhlathi izofuna ukukumunca imali yakho. Akaneliswanga ukuba ufikile laphaya wathi umuzi wethu la walaphaya koBhikitsha umuzi wakaMabandla, waze wenza ngisho umsebenzi wawubika umuzi wakho Zoleka, wathi umuzi wakaMabandla. Manje usefuna izimali zakho. Akanasibindi, yazi loya mfana, yazi yeyi izi-nerves anazo ziyandothusa. Kungani vele afuna ukuthi aloke amunce igazi lomuntu wesifazane ebeyindoda? Sikuphi isidima sakhe? Uzondifunda ndiqonde kaloku akho ngisho isenti elimdaka azolifumana kuwe. Yandiva, andizwa uba ndithini? Hayibo guys, umane nje uZoleka wajabula ebona ukuthi sengathi khona kumuntu-ke
osesayidini lakhe uzokwazi ukuthi ameseke kuyona yonke le ngxube evange asekuyona manje guys. Uhambile-ke ngempela kumfowabo wakhe uZoleka waya le eShibhini la kukhona khona uHlathi benomfowabo uThabang. Lapho bebebhizi bephuza utshwala besho ukuthi bayancomana ngokuthi bona bengabantu bakaMabandla bayalwelana futhi ayonke into ekweyabo kuzobe yabo, khona noyedwa umuntu ozobaphuca into noma iqathe emlonyweni, bencomana bethatha u-chairs, kanti abazi ukuthi lo chairs abamthathayo usuzophenduka iy'nyembezi maduzane. Ube ukufika nje umfowabo kaZoleka wathi, ya kumandi apha nibhizi niyasela, kumnandi nispenda imali kamnandi ngoba niyazi uba nizophinda niyitshe imali kadadewethu. Hayi bo guys, sekusanjalo nje wazama-ke uHlathi ethi, yeyi unazosiqhela kakubi, wathi ndithe kungani nifuna ukudla imali kadadewethu, 50% wena manje unani wena uzothola 50% kadadewethu. uHlathi wathi uthi uyasukuma esihlalweni uzama-ke phela ukuthi amshaye kuqala udadewabo kaZoleka. Yeyi kwabe uyithintile baba, kwabe uyihlokolozile emgodini imambe ithulele. Yeyi wathola omunye u-right wesibhakela uHlathi, uthe esabheka u-right wathola u-left, wathi esabheka u-left wathola u-right. Umfowabo walekelela naye ebona ukuthi nangu uHlathi phela phambi kwakhe. Hayi ugcine ngokuphosa isibhakela esisodwa-ke yena uThabanga. Yeyi u-1 punch walandelwa u-3 punch osheshayo guys ovela le kumfowabo kaZoleka. uZoleka wabaqeda abantu bakaMabandla ngesibhakela eyedwa guys, 2 against 1 but wanqoba. Angazi-ke kuhlathi benomfowabo uThabang noma bese kwenziwa ukuthi bephuze kakhulu utshwala bese bedakiwe, but iy'bhakela zabo bezi-weak guys, bezi-soft, kodwa nje yabona isibhakela samfowabo kaZoleka besiqine ngathi sifake i-concrete, cause uHlathi ngimbone eseyopha igazi, ngithi ngabheka noThabang komshubela ubhuti ngapha. Yeyi hayibo, ubaqedile ngesibhaxa finish. Yabo mekuthiwa manje uHlathi uyaqhubeka uyayifuna le 50%, hhayi kobe unesibindi bhuti ngoba okulandela la angeke kusabe isibhakela. Uyabona nje ukuthi lo bhuti lo akadlali ney'ngane, ufuna nje ukuqeda ngomndeni wakaMabandla, akhiphe le nto engqondweni yabo ukuthi amandla omuntu wesifazane ayamuncwa kanje, amuncwa yindoda nje just like that. Ufuna nje ukubakhipha le ngqondo yokuthi kumele bona bahlale phansi bengasebenzi basetshenzelwe umuntu wesifazane. Guys, kusazoba lit lana. uZoleka, I'm sure wherever she is, she's proud to have such a brother. Amulwela ubhuti wakhe asuke le emakhaya eze la ukuzomshayela nje abantu abadlala ngaye. Guys, avela lapha mazibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabelani Buthela Mazibela. Inimba ngomhla ka 8 September. Hayibo guys, uHlathi